Two passages of scripture which speaks about the same thing, but they are found in two different books. Hallelujah. We'll read from Luke chapter number 5 verse 4 and then sifunde futhi kwincwadi kaJohn chapter number John chapter number 21 verse 6. John chapter number 21 verse 6. Maybe if you can, you can read for me 21 verse 6 uJohn, but soqala kuLuke chapter number 5 uverse 4. Haleluya. Siyafunda encwadini kaLuke chapter 5 uverse 4. Fundeka kanjena. Kuthe esegcinile ukukhuluma wathi kuSimon, "Qhubekela ekujuleni nehlise amanetha enu nibambe." All right. Let's go to John. Chapter 21 verse 6. Yes. Wayesethi kubo, "Phonsani inethi ngakwesokunene somkhumbi nizakuthola." Base bephonsa ababe besaba namandla ukulidonsa ngenxa yobuningi bezinhlanzi. All right. No, ungabusaqhubeka. Just wanted to pray. Baba, siyabonga egameni likaJesu. Izwi lakho linguwe Nkosi, liphefumulelwe nguwe. Dala okusha kithi ngalo egameni likaJesu. Amen. Amen. Bazalwane, church, ibandla nje lika Kristu indawo yokudumisa uNkulunkulu, indawo yokuba sabelane izwi likaNkulunkulu, indawo futhi yokuthi sikwazi ukunakekelana izidingo zomunye nomunye. Ngiyangizwa, bathandekayo? There are many things that we can try in the church, Babuzulu, to draw people and get people excited and all of that, but we should always be conscious ukuthi even indlela esikhulisa ngayo izingane zethu, siyikhulise ngendlela yokuthi zilazi ukuthi ibandla, it's about worshiping God. Ibandla is about receiving the word of God. Ibandla, it's about caring for other people's needs. Amen, bazalwane. The moment siphakamisa ezinye izinto ngaphezulu kwalokho, asisakhi ibandla likaNkulunkulu. Uma ibandla ligcwele abantu abangakwazi ukuworshipa, who cannot relate to worship, it's not an authentic church of Christ. Ngiyangizwa, bathandekayo? Yes, uma ibandla ligcwele abantu abangakwazi ukurelate nezwi likaNkulunkulu and be able ukulibamba and singabi ngabalizwayo kuphela, but as well sibe ngaba lithokozelayo. Amen, bazalwane. Singabi futhi abalithokozelayo kuphela, kodwa sibe abafuthi abafuna ukuyolenza. Amen, bazalwane. That because we are formed by the word of God. Singabakalizwi, singabakaKristu. Makhulunywa ngalo Kristu, kuthiwa ungulizwi owayekhona ekuNkulunkulu, enguNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. So anyone who is a follower of Christ has got to be somebody who is excited about Christ, excited about the word of Christ. Amen, bazalwane. Now I want us to look kuleli verse esikhuluma ngalo namhlanje, and I want to theme my message, if I will, and siya invite, yes, abazalwane after church. Bazalwane, we're going to a soul supper, as uMamulunga has said. Befundisi bacelile ukuthi umfundisi umyeni kube uye oleada izwi namhlanje. Kuyoba kuhle ukukubona nawe ukhona, ukuze abanye mabevusa ipolitiki bengawusho amen, ngibuke wena, ngikuqinisele ubuso, usho kakhulu. Mange ngabuka wena, usho kakhulu. Amen, bazalwane. Abantu phela bayithandela abefundisi babo nabo. So enkonzweni yamabandla ahlangene kuhlangana yonke uhlobo. Amen, bazalwane. Uhlangana nababekuthanda bengasakuthandi, uhlangana nabafika bakuthande sebezoqhubeka bakuthande. Amen. Now when we talk about this scripture, sunyakazisile kakhulu umoya wami. I want to theme my sermon today from the topic ethi "Catching. From the right side. Catching from the right side. Hallelujah. Catching from the right side. There are many things ongakwazi ukuyithola emhlabeni. But abazalwane nabantu abadala bayazi ukuthi ayikho into emnandi njengokuthola into endaweni efanelekile. Angithi yabona? Mawuthola into endaweni efanelekile awubi navalo. But mawuthola into endaweni engafanelekile leyo ndawo iba novalo, leyo ndawo iba nokungabaza ukuthi eyami yini, kungenzeka yini bangiphuce, uyabona? And also sometimes uba ne guilt yokuthi hey, lento angiyithathanga endaweni e-right, uyabona, ngiyithathanga ngendlela e-right. So isiZulu ke siyahlupha, sithi ababulali benyathi balala ucwayimbane. Oh, mhlawumbe sengikhuluma kabi, yabona? So uthola ukuthi kubalulekile, bazalwane, to catch things of God also from the right side. Amen, bazalwane. Understanding the right side of God. That is what I want us to just look at. Understanding the right side of God, because that is where we are. We are on the right hand side of God. Amen, bazalwane. So uma ngabe singakwesokunene sikaNkulunkulu, kusho ukuthi nathi izinto zethu zingakwesokunene sikaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Can I just share with you just a couple of insights from the can you just utshele umakhelwane uthi, "I am on the right side of God"? Mtshele, that's why nje ngingasabi. I'm on the right side of God. That's why nginganamahloni. That's why ngazi ukuthi izinto ezi-right zisazokwenzeka empilweni yami. Because I am on the right side of God. Hallelujah. That is our faith this morning, bazalwane, where okufanele sazi ukuthi even imithandazo yala ku the right hand side of God ayifani nabantu aba on the left hand side of God. Amen, bazalwane. The Bible speaks, that is why ngike ngathi ey'nsukwini ogade ukulandela imithandazo wayizwa 1932 kanti yayithandazwa abantu abangekho on the right hand side of God. Amen, bazalwane. Yes, so ngikhuluma ke ukuthi la ezwini likaNkulunkulu kuExodus 15 verse 6 uyakhuluma ohlabelelayo uthi, "Your right hand, O Lord, was majestic in power. Your right hand, O Lord, shattered the enemy." So when we are on the right hand side of God, I want us to understand yini indaba iBhayibheli lithi ukuphila kwethu kufihliwe kanye noKristu emazulwini. Amen, bazalwane. Bese lithi sihleli noKristu ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Alibonke igama lenkosi. Somebody say, I am on the right hand of God." You see, bazalwane, ukuba ngakwesokunene sikaNkulunkulu kusho ukuthi wena ungakuleli cala likaNkulunkulu eliphethe amandla. Uma Exodus ethi, "Your right hand was majestic in power. Your right hand, O God, shattered the enemy." That means uma ngabe on the right hand side of God, your faith must just understand ukuthi la uhamba khona isitha sakho asikukwahlula. Amen, bazalwane. You see, ku-Exodus 15:12 mayiqhubeka uthi, "You stretch out your right hand." That is God. God has got a left hand, God has got a right hand. Hallelujah. That is why athi uJesu mabefika ezulwini uNkulunkulu uyothi kwizimvu zakhe, "Wozani ngakwesokunene sami," bese athi ezimbuzini, "Buyani ngakwesokunxele." Alibongwe igama lenkosi. So I want you to understand what it means before we go into lento engifuna ukukhuluma ngayo mayelana nezinhlanzi. So in Psalms 118 verse 15 wakhona uthi, "The voice of rejoicing and salvation is in the tents of righteous. The right hand of the Lord does valiantly." Amen, bazalwane. So in other words, when you are on the right hand of God, kukhona izinto ababonakala ngazo abangakwesokunene sikaNkulunkulu. Bazalwane, ayikho into ebalulekile empilweni njengokuzazi your position. Amen. Ukuzazi ukuthi wena umiphi. Makhulunywa ngey'ntandane akukhulunywa ngawe. Angithi uyabona leyo nto? Mangabe kuthiwa nje sicela bakithi bezokwamukela u350 abangasebenzi, uma usebenza awukwazi ukukhathazeka ukuthi mina nguthola kanjani lo 350. Hallelujah, ngoba akusona isabelo sabasebenzayo. But as well, kukhona izinto ukuthi abasebenzayo kumele bagawule i-tax emayelana nani. Wena ongasebenza ukhathazeki ngaloko because your position does not put you in that situation. Amen, bazalwane. So nathi as well as abantwana bakaNkulunkulu, we have to understand ukuthi what does it mean to be on the right hand of God. Hallelujah. Being on the right hand of God means I am a joyous person. Amen, because the voice of rejoicing and salvation is in the tents of the righteous. Righteous, those who have been made right. You are on the right hand of God because God has made you right. Can somebody say that God has made me right? Say, "Nothing is wrong with me." Isho mzalwane, "Nothing is wrong with me. God has made me right. And God has put me on his right hand." Hallelujah. Kusho ukuthi yonke into ngawe injani, mzalwane? Hallelujah. Konke ngawe ku right. Konke ku right kuzoza kuwena. Why? Because you are on the right hand side of God and because you are the righteous of God. Hallelujah. So the right hand of the Lord is exalted. Hallelujah. Listen to this one, bazalwane. uNkulunkulu has got the left hand, God has got the right hand. Now iBhayibheli lana ku-118 lithi the right hand of God is exalted. Alibonke igama leNkosi. So ngamanye amagama, when you are on the right hand of God, you are not low, but you are high. Hayi ngezinto ozenzile, ingenxa yeposition osuke wama kuyo. Hallelujah. Somebody say, "I am exalted by God because I'm in the right hand of the Lord." Now it says the right hand of the Lord does violently. Engathi ngalithola ngesiZulu leli. Kodwa lithi isandla sikaNkulunkulu sokunene senza izinto ezimangalisayo. Hallelujah. My faith, uma ngazi ukuthi isandla sikaNkulunkulu sokunene senza izinto ezimangalisayo and already God puts me on the right hand, kusho ukuthi already my faith does not just need to be a dormant faith, kodwa kumele kube an expectant faith. Amen, bazalwane. Ngamanye amagama, kufanele ukukholwa kwami kube ukukholwa kokulindela ukwenzeka kwezimangaliso empilweni yami, because the right hand of God once, bazalwane, mangabe uwela umgwaqo ngeenyawo, awukwazi ukuwela umgwaqo umodela. Angithi uwela ufreeway nje, nawu freeway, uvela ubonakala wenze njani, bazalwane? Ugijima. Yini ekwenza ugijima? Because you know ukuthi kukhona ingozi yale moto egijimayo. So in other words, awugijinyiswa ukuthi uvuke uthi uzogijima, ugijima ngenxa yendawo okuyo. Can I declare, bazalwane, that uphakanyiswe isandla sikaNkulunkulu onamandla? That is why siyabazalwane, we come on Sunday for a celebration service. Hallelujah. Because we understand that it's not that ngingcono kunabafowethu abangasiqedanga isikole. Amen, bazalwane. But I understand that is the position uNkulunkulu angibeke kuyona. The Lord said to my Lord, "Sit on my right hand until I make your enemies to be your footstool." Yathi inkosi enkosini yami, hlala ngokwesokunene sami ngize ngenze izitha zakho zibe isenabelo seyinyawo zakho. Alibonge igama lenkosi. So when God puts you on his right hand, God starts to fight for you. Abesandla sokunene bathi, "I don't fight my battles, but God fights for me." Hallelujah. Can you shout that and say, "God fights for me"? Because I'm on the right hand of God. Do you believe you are on the right hand of God? When you are in the right hand of God, awuveli, bazalwane, ukholwe yibo bonke abantu khona into okumele uyoyilungisa. Hallelujah. Makukhona izinto ezonakele, asiqali sibuze ukuthi yini vele wrong ngami. Amen, bazalwane. It's not that you are not getting married because khona into wrong ngawe. It's not that awutholi umsebenzi ngoba khona into wrong ngawe. It's not that mhlawumbe kulahleka izinto empilweni yakho ngoba khona into wrong ngawe. Amen, bazalwane. The Bible says abantwana benkosi abanazo izingozi. Somebody would say, mhlawumbe mina nje khona into wrong ngami, abafana bangayiboni. Omunye uzothi, mhlawumbe mina khona into wrong ngami, ngaphela ngifundile kodwa manje i-CV nginayo, shuthi laphana yini nje yini le benza bangakwazi ukuthi bangamukele. Let me announce this to you, mzalwane wami. Once you accept Christ, you are on the right hand side of God, and being on the right side does not mean that ngeke zibe khona intshutshiso. Oh, many are the afflictions of the righteous. So it means you can be right, but still kube khona izinto ezi-wrong obhekana nazo. Amen, bathandekayo. So angithathi ubu-wrong bezinto ngibenze kube ubu-wrong bami. I understand that imali engekho, kodwa hayi ukuthi khona into wrong ngami. I understand that, okay, izitha ezingifukelayo, not ngoba kukhona into wrong ngami. Mina mangikuKristu, iBhayibheli, when the man is in Christ, he is a new creation. Konke okudala kudlulile. Amabhadi adlulile, bazalwane, ngenxa kaJesu. Amashwa adlulile ngegama likaJesu. Haleluya. Nento ezeza ngoba kwakuthakathwa, kwakwenziwani, ayisa-apply phezu kwempilo yakho. You are on the right hand side of God. Haleluya. Now uthi uDavide ku-63 wamahubo, "My soul follows close behind you because your right hand upholds me." When you are on the right hand of God, you've got a hand that is able to uphold you. Ngamanye amagama, umuntu who's on the right hand of God, umuntu osizwayo nguNkulunkulu. Amen, bazalwane. Umuntu ophilayo elwethemba usizo likaNkulunkulu. Can I declare ngithi lwethemba usizo likaNkulunkulu? Hallelujah. Uthi uDavide, ngiyalandela eduze nawe ngoba ngiyazi ukuthi isandla sakho sokunene siyangiphakamisa. Ha, kusho ukuthi kanti kuyenzeka ube uhambe noNkulunkulu kodwa uwe. Kuyenzeka uhambe noNkulunkulu ungabi namandla okuvuka. Ileso sikhathi, mthandekayo, la khona kumele wazi ukuthi I am on the right side of God. That is why the Bible says the righteous man falls seven times, but he will rise up again on the eighth times. Amen, bazalwane. You rise up again uma uhamba noNkulunkulu, awuwi bhabhalala. Akusho ukuthi izinto azishayi, kodwa ziyasishaya sibonakale sivuka. Indaba lithi iBhayibheli the righteous, hayi nje wonke umuntu. The righteous, the one that has been made right by God, falleth seven times, but he rises up again. Can you declare and say, "I am upheld by the right hand of God"? Mhlamba sise esiNgisini ithi ngisizwa isandla sikaNkulunkulu. Hallelujah. Ngithanda Psalms 18:35, uthi, "You have also given me the shield of your salvation. Your right hand has held me up and your gentleness has made me great." Hallelujah. The right hand of God, bazalwane, is a gentle hand. Yabo, noma i-gentle, i-gentle towards you, but it's violent towards your enemies. Uyamazi umama obonakala etotosa iy'ngane zakhe, eyithanda, ayigone, kodwa uma uke wayithinta umbona kuvukula, kanti lo mama ulwa kangaka. So is the right hand of God. Hallelujah, bazalwane. Understand that when it comes to you, because you are the righteous of God, God is gentle with you. That's why God, I mean, makungaye ngezinto ey'gejayo zikaNkulunkulu, fanele ngabe sewalahlekelwa umsebenzi, fanele ngabe sekwenzakalani, but God is so gentle with you. Mangaya ngendlela okufanele ngabe ukholwa ngayo, uthandaza ngayo, unikela ngayo, uzinikela ngayo enkonzweni. Hey bazalwane, kumele ngabe ukuthi wena sengikwenzele kangaka, kodwa awukwazi ukungibonga, awukwazi ukungidumisa ngale ndlela. But guess what? You are on the right hand of God. When God is gentle with you, it does not mean that he promotes your weakness. It means that he is patient with you. Uma umzali egentle nengane yakhe, umuzwe ethi ya khona phela vele ukwenzile, kodwa phela kusho bese nimphatha kanje. Niyangizwa bathandekayo? The right hand of God is a gentle hand. Now I want to take it to the New Testament because I've actually done a lot of the New, sorry, a lot of the Old Testament. Hallelujah. Catching from the right hand, from the right hand of God. I want us bazalwane ukuthi namhlanje si understand ukuthi uJesu uma evuka, the Bible says, "And he raised us up together and made us to sit together in the heavenly places in Christ Jesus." Uma uJesu evuka, wavuswa. Amen bazalwane. UNkulunkulu wasenza thina ukuba sihlale naye uJesu emazulwini. Huh? So where is Jesus? In the heavenly places. The Bible says in 1 Peter chapter 3 verse 22, "Who has gone into the heaven and is it the right hand of God, angels and authorities and powers having been made subject to him." So that means bazalwane, leli Bible noma leli verse likhuluma ngoJesu, lithi, "Who has gone into the heavens and is at the right hand of God." Listen to this bazalwane. You are in Christ. Are you in Christ today? UkuKristu namhlanje? Makwenzeka ngikhuluma ngesingisi njalo, ngisuke ngingaqondile ukuthi ngizoningena ngesingisi. Jesus, amen. Kujwayelekile nje. Ngisuke nami ngitshethi ngikhuluma isiZulu. Yeah, ngisuke ngitshethi ngikhuluma nami isiZulu sami leso. Jesus, amen. Ngisuke ngingalungisile amatemu. This verse speaks about Christ. Are you in Christ today? Where is Jesus? Ukuphi uJesu bazalwane? When we go to heaven, where is Christ? When we go to heaven, where is you? Where in the right hand side of the Lord? In Christ. Do you know what makes you to be on the right hand of God? Is you being in Christ. Lamanzi asepulpiti ngoba iglass ewaphethe isepulpiti. Kodwa amanzi aseglasini esetafuleni akuphi bazalwane? Asetafuleni. So we have to understand ukuthi ukuba kwethu on the right hand of God is because Christ has gone to the heavens. Hallelujah bazalwane. And ama favors esiwatholayo kuNkulunkulu asiwatholi ngoba siyaqualify. Lamanzi angaba phansi on the floor, ngaba semphinjeni kaBabuzulu, Jesus. Amen. But awakwazi ukuba kulezo indawo. Noma umphimbo ungawahalela kangakanani ngapha, kodwa awukwazi ukuwathola ngoba amanzi esengiyikhethele wona ukuthi lawa abhilonga kumina. Can I declare bazalwane ukuthi khona imimoya nezimo empilweni, noma singahalela kanjani ukuthi you belong to them, uthi uJesu abama basoze bahlwithwa, basesandleni sami kube phakade. Can I declare that you are on the right hand of God and you will never be on the left side? Can I declare that you are blessed and you will never be cursed? Can I declare that you are successful and you will never fail? Hallelujah. Somebody shout, "I'm at the right hand of God." I'm on the right hand of God. I want you to see this in Hebrews 10:12. The Bible says, "But this man, After he had offered one sacrifice of sins forever, sat down at the right hand of God. So masikhuluma lento, bazalwane, ukuthi nginamandla okwenza konke ngoJesu ongiqinisayo. Angithi uyabona leyo nto? Sikhuluma amandla eposition. Haleluya. Masithi angilona umsila kodwa ngiyikhanda. Woo! Angikhulumi ngokwamandla engiwagijimayo ukuthi mina ngikwazi ukugijima ngibe unumber 1 all the time. Mangikhuluma ukuthi ngaphezu kwabanqobi, angikhulumi nge-CV yami. I'm sure uma ungaya kwi-degree yami uzowathola ama yini nginayo. Uma ungaya kwi-degree yami uzowathola ama-subject engake ngawafeyila. Amen, bazalwane. Ya, uzowathola akafeyileka, uthola akaphindeka. Jesus, hallelujah. But even though there are certain tests that I have failed, even in life, hallelujah, there are chapters of my life that I don't even want to look at because when I tried, I failed dismally. But guess what? When I'm in Christ, all those failures do not matter. Mase ngikuKristu, it doesn't matter how many times I failed. What matters is that now I am in Christ. And when I'm in Christ, I'm on the right side. And where you are on the right side, there is no fear of failure. Mawazi, angithi yabona uma udrive imoto yakho and you know that you have